أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Namhlanje Allah subhanahu wa ta'ala ugeqela amagula ngawe. Allah ukhuluma neNazaretha, ukhuluma nomKristu, ukhuluma nomRoma, ukhuluma nomWastawa, ukhuluma neHindu, ukhuluma neJuda, ukhuluma nokhonzidlozi, ukhuluma noyisulumane noma oyimuslim, ukhuluma nathi sonke. Uthi Allah singaqhosha, sizazise, siphakamise, sigcine la sithanda khona. Kodwa ekugcineni hal ata ala al-insan hinun min ad-dahr. Umuntu, Allahu akbar, umuntu kwafika isikhathi, ngempela kwafika isikhathi, subhanallah, isikhathi sani, lam yakun shay'an madhkura. Lapha umuntu was not made mentioning at all. Lapho umuntu kwakungakhulunywa lutho ngaye, kwakungaziwa nokuthi uyokabe khona, wawungekho ngisho emicabangweni yalaba abenze effort ukuthi wena ube khona. Kodwa ngeke kwaba khona isikhathi lapho babengakucabanga nokucabanga. Abanye bafika emhlabeni bengaplenwanga nokuplenwa. Abanye abazali bayaplena ukuthi hayi manje sesifuna umntwana. Abanye bayayifikela nje kungaplenwanga nokuplenwa. Bantu bethi bayayidlalela nje, bethi bayajabulisana aqhamuke. Akaplenanga nokuplena, bebengamcabanga nokumcabanga. Igama bamnika mangabe sefikile la emhlabeni. Abanye ke uyanikezwa igama engakafiki ukuthiwa ukuthi hayi makuzoba intombazane kuzoba usibanibani, mangabe kuzoba umfana kuzoba usibanibani. Kodwa bakunika nje lelo gama lelo, babengacabanga kwaye kwaba khona isikhathi la bengacabanganga nokucabanga. So Allah uthi yini ke leyo qhosha ngayo ke namhlanje? Yini le wena ozazisa ngayo kangaka? Ukhonza nje abanye onkulunkulu ngaphandle kaMdali wakho, bakwenzeleni? Yini le abakwenzele yona labo onkulunkulu labo bakhonzayo? Subhanallah. Then Allah uyaqhubeka uthi inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj. Ngempela samdala umuntu ngesidoda senhlanganisela. Subhanallah. Ukuze lina subhanallah nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Ukuze simlinge, ukuze ngimlinge, ngakho ngamenza wezwa wabona. Njoba Allah ekwenze wezwa wabona, Allah ufuna ukukulinga. It's not for nothing. Subhanallah. Allah ukunikela amehlo abonayo ngoba Allah ufuna ukukulinga. Ufuna ukubona ukuthi la mehlo la uzowasebenzisa kanjani, yini ozoyibheka ngalamehlo. Subhanallah. Sami' wakunika nokuzwa ukuthi uzwe, ngoba Allah ufuna ukubona ukuthi yini ozoyilalela ngale indlebe lezi akubusise ngazo. Subhanallah. Allahu akbar. Then Allah uyaqhubeka, inna hadaynahu as-sabil imma shakira wa imma kafura. Allahu akbar. Wallahu uthi ngempela ngakukhombisa indlela ukuze ubone noma ungaboni. Uyazikhethela wena. Allah uthi na indlela ngikukhombisile, indlela right. Kukuwe ukuthi uyabona noma uboni. Allahu akbar. I-choice yakho ukuthi uyabona noma uboni. Kodwa Allah uthi indlela yona ngikubonisile. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Kukuweke. Ungakhonzi lutho esezulwini phezulu, ungakhonzi lutho esemhlabeni phansi, ungakhonzi lutho esemanzini phansi komhlaba. Choice is yours. Kukuwe. Allah ukunikile amehlo, wakunika indlebe. Ikuweke manje, ingcabhisele nawe. Allahu akbar. Inna a'tadna lil-kafirina salasila wa aghlala wa sa'ira. Subhanallah.
ngempela labo abangakholwa ngibalungisele amaketango namakhamandela nomlilo ovuthayo. Abangakholwa uAllah uyakutshela kakufihleli ulindwe amaketango namakhamandela omlilo, igehe lomlilo, isithando somlilo, umlilo ongenamkhawulo lapho khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Subhanallah. Innal abrar, subhanallah, yashrabuna min kasin kana mizajuha kafura. Allahu akbar. Ngempela abalungile bayophuza endebeni ethakwe ngekafur. Kafur amanzi akhiwe esiphethwini sasezulwini, from the Kawthar of Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, esiphethwini sika Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abalungile babe bephuza kulawo manzi layo. Njengoba nicula nje nithi ophuzayo kulawa manzi akayikoma naphakade, anazi nokuthi khunywa ngamapha amanzi. Sanitshela ke namhlanje esangweni lezulu noma leparadise kunesiphethu esibizwa ngekawthar sika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bonke abalungile bayobe bephuziswa, abenze kahle bobe bephuziswa uRasulullah sallallahu alaihi wasallam ngesandla sakhe kuleso siphethu leso. Moke waphuza lawo manzi layo awuphinde wome, uzoba senjabulweni ngaso sonke isikhathi. Uyobuphuzela ukujabula, hayi ngoba womile mawuke waphuza lawo manzi layo. Sengathi kumdali angenza ukuthi mina nawe osukholiwe, nawe usazokholwa obukele le video le kaMasithandane, ungathi ungaba kulelo qoqo lelo, ungaba kuleyo group leyo eyophuza kulawo manzi layo, oyothi mawusuwaphuzile ungabe usoma naphakade. Sengathi umdali angazivula ingqondo, asivula amehlo. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.